Sanibonani ikhala amaphupho uma ukuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi usubscribe ukuze ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi ke le video uyibuka ku-TikTok, besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku-TikTok ufike usifollowe. Ngijwayele ukuba live nje, uzobona wonke amavidiyo amaningi, kodwa amavidiyo amaningi agcwele la ku-YouTube, so kwakho ukuthi usubscribe and turn on i-notification bell ukuze njalo uma ngifaka amavidiyo izothi nqinqin efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama-comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza amavidiyo ngafaka, ngenza amavidiyo ngafaka. Uma-ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho, scrolla, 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 semaningi amavidiyo engiwenzile, uzofika-ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho, noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma-comment section. Khona ubhalile wathi, mina nginokuphupha inyoka emnyama engiphakamisela ikhanda. Leli phupho uma ulibuka nje kwalona lizichazile. Ngaphambi kokuba ngiphendule, ngicela usubscribe ku-YouTube, nayi link ku-bio, phinde-ke usifollowe ku-TikTok wamaphupho, uthathe inamba ku-inbox ungibhalele ku-WhatsApp. Leli phupho-ke lenyoka emnyama ekuphakamisela ikhanda libika isixwayiso ngesitha esifuna ukugadla. Lesi sitha kunokubi esikuhlelele khona, ngakho-ke kuzomele uqaphele.